la kwenzakalani. Yeah. No, si lapha emachunweni Yeah. eMbombolo emzini kaNgizwe Mchunu emva kwalesehlo esehlile kokusha noma kokushiswa komzi wakhe. Yeah. Esikuthatha ngokuthi kube ukuhlaselwa kwakhe abathize esingabazi. Yeah. Lapha ke siholwa inkosi yasemachunweni emzimkhulu enye amakhosi amahlanu akhona lapha kwaZulu Natal. Yeah. Nabo bonke ke abanye abaphumelele basemachunweni abaphumelele ukuthi babe la. Ungizwe sifuna azi ukuthi uzalwe emachunweni, hayi ukuthi akazi sisho ngezenzo. Okwesibili azi ukuthi uzalwa nabantu bakubo naye ewakithi, ukuthi ma kunezimo ezinjengalezi kubanjwane ngezandla kufudumaliswane, njengoba umuntu obathandayo abantu, umuntu futhi esazisanayo sonke nje njengabantu basemachunweni. Ukafika ekhaya eNhlwathi uyakafika eMpangeni, siyahlangana kubo noma enkosini eNkandla, siyahlangana futhi phansi enkosini baseMsinga, size siyofika nase eMoy River, siye futhi naseMnambithi eWaterfall. Manje ke siyabantu nje abazisanayo uma ikakhulukazi kukhona izinto ezinjengalezi, kodwa futhi noma kuhleziwe nje kuhlekwa kumnandi. Manje ke sinalo ithemba lokuthi abomthetho bazolibamba iqhaza labo kulesimo, kodwa sizobonga ukuthi akubanga nomphefumulo odlulayo. Inkosi ke okuyona esikhulumele ishilo ukuthi akuphele konke lokho, akwehle lonke lolulaka, ngoba izehle njengalezi asidingi lapha eSouth Africa, noma ngabe iqhamuka nobani noma ngasiphi isizathu. Uma khona inkinga kuhlale phansi kukhulunywe, kuxoxiswane, kuxazululeke lokho kukhona, ngoba makushiswana yimpi phela leyo. Kunjena nje emhlabeni, indaba ukuthi kusuke sekuhlulekekile ukuthi kukhulunywe ukuthi cha kunenkinga la, kulalelwane, kuxazululwe inkinga. Kodwa ke umfowethu nomndeni wakhe bayaphila, sibonga umdali ngalokho. Amen baba. Siyabonga kakhulu baba. Hayi ngeke ngisaqhubeka okwamkhuza kodwa naye ngiyakhumbula impela ukuthi ayihlangana ngazo zonke izehlo ezahlukene njengomndeni. Ngiyakhumbula lelila kwamdonsi impela wathi hayi awusondele. Kwakukubi lapho kwasumsindo ngento engiyezile kodwa sibesahlangana ukhawela njengomndeni. Hayi khokho indaba ezitha, ngiyakubongela indaba ezitha. Hayi ngisabuza lutho baba. Amen. Nkosi yesizwe yasemachunweni bafowethu, qhawela kithi mhlambe baba ngasibekela baba ukuthi mhlambe la kwaNgizwe kwenzakalani mhlambe kanjani. No, lapha sithole umbiko sezothiwa la ushiso umuzi izikangi noma izilelesi ebezama ukubhubhisa umuzi kabamkhulu. Manje samachunu sihlanganile sacha esobona bakwenzekani, ushawa baphi, beshawa ubani, beshawelani. Kodwa ke njengabantu sebekhulile soyela umthetho nje ubone ukuthi wenza njani. Kodwa mhlambe ke ngolwazi mhlambe baba uchaza ukuthini umlilo mhlambe uma ungena ekhaya? Umlilo ngokwazi wami uyimpi nje. Uyimpi nje. Uyabona uba ave namhlanje babe kuyizona. Baba. Ngaba seshe yonke imizi eAranda. Kodwa manje ngenxa yokulandela umthetho sizolinda nje. Siyafisa ukuthi sikhuzene samachunu ukuthi sibe phansi moya, umthetho usebenze into yawo. Mhlambe izelelesi zitholakala ngelinye ilanga isikhathi esifanele. Hayi siyabonga. Then we start from there. Indaba ezitha kube khona
ngoba siyazi ukuthi ezweni lakho esikusho ngomlomo yethu sikholwa wathi kuyokwenzeka namhlanje Nkosi yamandla siyabonga ukuthi as baba singenile siwumndeni baba sangena baba simunye uzokuzwa umkhuleko wethu uNkulunkulu amandla bese baba uwenza baba ozosenzela khona ubuwena oNkulunkulu eyibusiso uthezweni lakho esakho isibuso siyacebisa futhi awengezeleli usizi phekwalo namhlanje sangene sanyathela baba lo mhlabathi esiwudlile Nkosi yamandla konke ekade kulethwe isitha kusuka namhlanje akuzuba namandla so phakamisa wakhe amandla kuphela wena wodwa Nkosi sibusa kule ndawo uNkulunkulu engcwele siyabiya baba lelikhaya lonke baba ugange sibiya ngomlilo wakho ubaba lo mlilo lesika esenzekela ngaphansi kwekhaya masingaphinde senze uNkulunkulu ngesikholwa bonke amachuno baba enhla nasezantsi siyawakhulela bamangenzeki lo monakalo uphinde wenzeke egameni lika Jesu uNkulunkulu amandla siphakamisana sangele phakathi kwekhaya siphakamisa wena Nkosi amandla even phezu kwempilo kamfowethu ungizwe siphakamisa wena akubo wena ozakumvikela kuzona zonke isigameko ekade ehlelweni uthezweni lakhe asikho isikhala esihlelwe sona siyaphumelela baba siyamvikela uNkulunkulu amandla kuyona yonke izinto ekade zicijiwe ikhala eciswa against yena sithi namhlanje egameni lika Jesu baba siyayivika ngowakhumusa ngolakho uthando kwala manje kunisha abantwana Nkosi namanje simachumini sithi babavikele Nkosi namandla bebone babesika senzeka sikhuluma ukuvikeleka phezu kwempilo zabo sikhwamandla lezi phezu kwempilo zabo makubo uwena ozoyibonakalisa uNkulunkulu engcwele even nalabo abakwenzile baba sibabeka kuwena wena wazi konke Nkosi namandla before thina sazi uwena osukuqedile kwenzeka konke egameni lika Jesu siyabonga iba nathi uNkulunkulu masibuyele emuva uhambe nathi Nkosi namandla likhaya usale nalo livekelwe nguwena Nkosi namandla kuze bephakathi amen amagama amachuno onke ayangiqinisa nje kakhulu kuthini cha ukuthutha nje cha lutho ngizodlala indaba ezethu ngoba khona mawuthi uyakujulela umuntu ngeke sibone ukuthi uqhathekile kodwa ayi akuyiqondane la azi ukuthi silwe kangaka impi epeaceful lapha ezitha ukuthi uswafona futhi ayi lo mkhankaso enobambile ngiyancoma kakhulukazi mina lebaphathisa umthetho nje ngisinga uma ngibuka ngiyabuka ukuthi ngisayiphethe kahle ngoba ikhinte eyiphunga nje ngokuphula umthetho kangangoba nami ngisazilile ngiziliswe ukufa lokho kula egcekeni sifuna ngiphuthume futhi ePitoli le esingisophindwe khona inkantolo ngaleli hlonga ndlebe lalomfana owazala ubume njengamashi uthiwa umalele ephazamisa nje yonke into ukhuthalelise kodwa ke asizuvuma ukuphazamiseka siyathemba ukuthi nabenzi bobu bazotholakala kodwa cha sophinda phela sihlale nje lapha sophinda siphathanise iqhutsheka kwakhiwe sihlale ke akubaleki mangabe ke uyinsizwa ezazi indaba zayo siyabonga kakhulu makhosi ukunyathela kwamakhosi namachuno onkana ephethe inyanda ezulu ukuthi mhlawumbe nomthandazo kuyimpepho ephelele nelanga mseliphumela baleka ngiyakuthokoza kakhulu bangu azantolele igqedi hayi kuthi yeah baba umndeni unamandla uJojo unamanzi noma ingane zayizama ukucisha kodwa thina kuwashushana azavika ngasekugcineni unamanzi ushaya ukhayizo kanjani hayi Ayawukabi kunasela umkhotho ngaphakathi. Alutho. Kona ukuthi khona kwemimoto emile. Abahansi wona sihlanga impela kodwa sihlangene entweni ezinjani
Utafuna athi ukukhandwe amajele athi uwanda. Ayiningi igila mkhulu. Iningi impela igila. Ikhuluma kaza kakhulu sizoyiwa amamashi sesafile wena oNkulunkulu uyibusiso uthezweni lakho esakho isibuso siyacebisa futhi awengezeleli usizi kuphezu kwayo namhlanje sangene sanyathela baba lo mhlabathi esiwudlile Nkosi namandla konke ekade kulethwe isitha kusuka namhlanje akuzuba namandla sophakamisa wakho amandla kuphela wena wodwa Nkosi sibusa kule ndawo uNkulunkulu engcwele siyabiya baba lelikhaya lonke babugange sibiya ngomlilo wakho ubaba lo mlilo lesika esenzekela ngaphansi kwekhaya masingaphinde senze uNkulunkulu nesikhweba bonke amachuno baba enhla nasezantsi siyawakhulela bamaningenzeki lo monakalo uphinde wenzeke egameni lika Jesu uNkulunkulu amandla siphakamisa sangele phakathi kwekhaya siphakamisa wena Nkosi amandla even phezulu empilo kamfowethu ungizwe siphakamisa wena akubo wena oza kumvikela kuzona zonke izigameko ekade ehlelweni uthezweni lakho asikho isikhala ehlelwe sona siyakuphumelela baba siyamvikela uNkulunkulu amandla kuwena yonke izinto ekade zicijiwe ikhala eciswa against yena sithi namhlanje egameni lika Jesu baba siyayivika ngowakhumusa nangolakho uthando kwala manje ngisho abantwana Nkosi namandla simachumeni sithi babavikele Nkosi namandla bebone babesika senzeka sikhuluma ukuvikeleka phezulu kwempilo zabo sikhuluma amandla ezulu phezulu kwempilo zabo makuba wena ozoyibonakalisa uNkulunkulu wena even nalabo abakwenzile baba sibabeka kuwena wena wazi konke Nkosi namandla before thina sazi wena osukuqedile kwenzeka konke egameni lika Jesu siyabonga iba nathi uNkulunkulu masibuyele emuva uhambe nathi Nkosi namandla likhaya usale nalo livikelwe nguwena Nkosi namandla kuze kube phakade amen. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Namhla usenzo Mchunu bekavakashela ikhaya la ngizwe Mchunu lapha eMbombulu. Siyathi ukuthi ikhaya la ngizwe Mchunu lishile kanti bali baningi they are always going there ukuthi bomkhombisa support. Labanye bayamdonatela njengoba sibonile labanye bamdonatela kudla, labanye bamdonatela imali, labanye bamdonatela ngetindo tokwakha. So namhla bekufike usenzo Mchunu njengoba sibona saphinde sativela atikhulumela. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.